TK, ngicabanga ukuthi kumele uyeke izinto ezimbi ngoba izona ezikulethela isinyama. Mina ngicabanga ukuthi wena kuzomele uyeke ungilandela ngoba into ezokwenzeka zokufaka inhlamvu mina. Qhobo bakho bugcwale yonke le ndawo le. TK, wayenza nje phela mina ngisiza wena la. Siza mina, ngilifuna usizo lwakho mina. Kahle kahle uwena umuntu odala isinyama empilweni yami. Ngalomlomo wakho odalayo lo. Wena wathi mina ngiyahlanya mina. Ngakutshela ukuthi ayikho leyo nto. Kufika intombazane la izotshela mina lento ngitshela yona. Kahle kahle ngitshela kwenzakalani la. TK, leyo ntombazane uma wengane yakho, lowo umthwa ngey'nhlamvu wathi wabulela ingane yakho. Kuzomele uyihlawule leyo nto leyo. Yabo wena uzongihlanyisa wena. Awungitshele kahle. Uyithathaphi yonke information engaka ngami? Or uyangistalker wena. Ufuna ukwazi zonke iy'nkinga zami ngami bese ufuna ukuyixazulula. Hayi cha, ngifuna ukwazi iy'nkinga zakho. Kodwa kuzomele ukuthi uyeqinisa ikhanda ubheke imuva lakho. Imuva anginamuva mina. Into engiyikhumbulayo nje nginqubakala phambili kuphela. Yona into eyenzakalayo-ke manje angiyikhumbuli into eyenzekile. Zonke izinto edinga zenzeka angiyikhumbuli. Into eyenza lokho ukuthi usuyikhohlwe ukuthi ubani ukhohlwe nedala zakhe okuyizona ezikuvikelayo. Yeye ungangitshela udoti wena. Ngakutshela last time ukuthi mina angikholelwa kuzo zonke lezi zinto ongitshela zona. Futhi azinihamba la. TK, ingane yakhe iyakhala, isemanzini amnyama. Yabo uzuqhubeka lento oyenzayo. Ngakutshela nje ukuthi angiyithandi. Kanti yini inkinga yakho wena? Yini inkinga yakho? Isibhamu mfana masibhekiswa ngakumina. Lesi sikhalo uyosebenzisa siyoba ibhadi eliyokuvimbezela empilweni yakho yonke. Oh, awungitshele-ke nje babe, asitheni mina nawe samathanda. Wawuzongishela kanjani futhi wawuzowakhipha kanjani amazwi wawakhipha ngesikhathi ungishela? Hawu, azange ilula phela leyo nto. Angithi nami ngizobe ngiyitshayi. So ngizobe ngisi-understanda kalula ngitshayi. Ngikwazi ukukhuluma nawe, ngigodle konke ongaphathi kumina. Ngishaya unkhwantshe ngontshwana. Angitshele-ke kahle Libhizi, ngifuna umbhodle, ukhiphe konke ngaphakathi kuwena. Yini yakwenza ucabanga ukuthi ungishele futhi yini akuchaza ngami? Akhululeka ndlovukazi yami. Ngizobhodla konke okungaphakathi, ngikhiphe nalokho ekade ngikufihlile. Yazi angazi nami ukuthi kwenzakalani. But ngathi uma ngiqala ukukubona, ngavele ngazizwa ngenye indlela engakaze ngazizwa ngayo. Hawu, qhubeka phela Dlibhizi. Phela mina ngiyafisa ukuzwa ukuthi yini eyakuchaza ngami futhi wazizwa kanjani ngesikhathi uqala ukungibona. Eyi, yazi azami ngalesa sikhathi ngangazi lutho ngempela ngothando. Kodwa ngathi uma ngiqala ukukubona, kwaba khona lo muzwa oshaya kancane enhliziyweni yami. Ngase ngigijima ngisondela kuwena. Ngasithola sengithe ngiyakuthanda. Nami angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Oh, Dlibhizi. Okusho ukuthi wawungaqondile ukuthi uthi uyangithanda. Phela nje kwavele kwazenzakalela. Pho wayesingahlukani? Khululeka mama, mina ngisoze ngamukela ukulahlekelwa wena. Kodwa engingakutshela khona ukuthi ngangisaba ukukushela. Hey, wawuyigwala, ushaya igwala. Dlibhizi indoda kumele ibe yigwala. Kumele iqonde ngqo empini. Kodwa ngisho usaba ngakuqoma. Ya uqinisile uma uthi uma uyindoda kumele ube igwala. But into enhle nesiyithandayo siyayihlonipha thina njengamajita. Ngaphandle kwalamantombazane angazazi usafunani noma lawo ovuma zonke. Okay, ngiyakuzwa Dlibhizi. Manje awusho useke nje wajula ngomcabango wagcina usuyicabanga usuyibona usuwumzali. Sengishilo phela ukuthi sekwacabanga ngomndeni wethu omuhle omkhulu. Eyi yazi nami sengafikelwa umcabango omnjalo. Sengiwubaba nginentshebe, sengishaya umthetho sengithi mama akuze ukudla ngilambile. Eyi eyi sengitatazela-ke nami sengifuna ukuphekela wena ukudla mese ngithuma ingane yethu ngithi idla ibhizande awulethele ubabakho ukudla. Yini? Nawo-ke amantombazane okuhlanganisa amagama. Azange uyazi ukuthi ama-relationship ajwayele ukwenza leyo ndawo last. Hawu cha phela Dlibhizi, uDli kumele uDlibhizi, then uZande kumele u-Azande. Yabo lelo gama lelo lihlanganisa bani? UDlibhizande. Futhi mina nawe Dlibhizi asisoze sahlukana. Noma wena sewakubona lokho, ungitshele phela uma usuyakubonisa. Kanti-ke khululeka sithandwa sami, mina nawe asisoze sahlukana. Phela wena ufana nomoya la kumina, akuphileki ngaphandle kwakho. Mina sithandwa sami ngizoba ulo moya ophefumulayo. Ngiyohlezi ngikhona njalo uma ungidinga, futhi ngiyohlezi ngiseceleni kwakho. Sacela ungithembisa sithandwa sami ukuthi akekho omunye umuntu oyophinde umthande njengami, noma oyobaluleka njengami. Khululeka Dlibhizi, akekho umuntu oyovala isikhala sakhe empilweni yami. Yazi ngobani? Ngoba uhluke kunawo wonke umuntu emhlabeni futhi ngiyajabula uma nginawe. But ke Dlibhizi, nawe kuzomele ungithembise ukuthi ngelinye ilanga soze wangijikela. Khululeka sithandwa sami, angisoze ngiyakujikela. Ngiyafunga, ubalulekile la kumina. Kanti-ke futhi angisoze ngakuchithela. Ngithanda wena wedwa la emhlabeni. Sithandwa sami, ngiyazi ukuthi ngiphoxile but ngiyakuthanda and futhi ngiyakukhumbula. Nami ngisuke ngabhayizisa istage nokuzitshela ukuthi ngisile but ngiyakukhumbula manje. Dlibhiza, ubalo kushayile sekuyena manje. Angene uyazi ukuthi uma kukhona umuntu okushaya ngikhona mina. Kwenzenjani ngawe? Usuyahlanya yini wena? Yabona ucishe ungithusa. Wasuka endleleni yami ufuna ukuhamba. Hayi phela kuhluphi sisi wami, konke kuyenzeka. Faka imali uzobona. Ey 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 ey. Yazi ukuthi nenkinga enganani? Yazi into ezovele ngiyenze ngizovele ngijike ngiphindele emuva. Lokhu ngibani isicefe la. Hayi ungajika sisi, ayikho inkinga mina. Uma ukuthi ayibalekile indlela yakho eshona ngala, wena ungaphinde emuva. Uthi angifake imali yani? Njengoba umhlophe nje uthi angifake imali yaleyo nto. Angithi lento emhlophe ngiyifakele nini ukuthi nikwazi ukuthi ningibuke and futhi ngeke ngikwazi ukudlulisa ungangibukanga and futhi ungayikhiphanga le mali. Ukuthi inkinga yami ngiyafuna ukudlula. Ukuthi ngivele ngaba nje inkunzi eningi kabha. Okay, ngidansele ngizokunikeza R2. Nginomoya phansi ngoba ngifuna into ezolokhu ingizungeza kodwa ungangibukeli phansi ngoba kawazi amandla ami uma sengivukile ngithi zingwezi zibamba zinike amaqatha zingwezi ngithi zindaba ziyakwazi ukuhlehlela. Hey, can everyone help? Niyabona mina nginothile, nginothando, nginanemali. Into engiyifunayo ukuthi wonke umuntu alethe unkosikazi wakhe la kumi, unkosikazi wakhe ngimshayise indawo, kube ubucofucofu sidle kamnandi. Mase kuthi amadoda eze kimi azongibamba ngemeseji ey'nyaweni, athi ukungigeza iy'nyawo angimeseje ey'nyaweni. Iza kanjani uma injalo? Hayi bo ngiyadlala njalo nina. Phela nina niloya kabi. Uyabona nina nihamba ngemfene emini kabani nina. Ngiyanibona kubo nje abanye lapha phambi kwami sebeyangibuka. Ayikho into esinisayo wena Gaddafi la. Kuqala ngiyayizamela la mina. Wena uzongiphazamisa. Vele ujike uhambe bafo. Angikudingi eduze kwami. Hamba. Hayi bo wena uvuma kanjani uthi yena adlule kube mina ungikhokhise ngenkani? Naye akakhokhi khona uzobuka sonke lebhizinisi lakho. Uyabona mina? Angifune lutho ezongihlanganisa nalo. Lo uyicabangela yedwa. Udayisa ofish. Mina angifuni into ezongihlanganisa noGadafi. Oh wow, noma uthi unamabhizinisi, lo udayisa ofish wena uyadansa. Hayibo naze naphanda yazi. Cha, ngiqonda ukuthi lo uselfish. Akasicabangeli thina sabangani bakhe, ucabangela yena yedwa. Hayi, noma ungasho njalo, phela wena umfana wami, uphuma kulezi ezami izandla. Uyabona mfana wami, ngifuna ukuthi lento engizoyisho la manje, ngifuna ingene la, ihlale la, ingaphumi ngala. Uyabona MJ, leli bhizinisi lakho mfana wami, ngifuna ungivumele ukuthi ngikusize, ngindlondlobalise mfana wami, ngilibeke kuleli zinga leli. Yabona wena into ozongitshela yona, uzongitshela ukuthi udansa ngamalini, mina uma sengikhipha leyo mali leyo ngihlale phansi ngibukele, plus ngiphethe nanekhamera yethu. Wow, dinga lo mngane osupport umngane wakhe kanjena-ke. Wena yini ndaba uthi umngane wakho uselfish? Ungayikholi umuntu ongayazi. Lo wacosha igolide sihamba naye, wasivalela ngaphandle sisonke sabangani bakhe. Usho kahle phela mkhulu uma uthi lento le ngayicosha ngihamba nani. Hayi ukuthi lento le ngayicosha nani. Lungisa baba, lungisa baba. Yabela umona wena. Ha, kanti hle nomuntu onemali. Ha, sakubongela. Ngqo. Futhi kusukela namhlanje mina angisaseyena uGadafi, Gadafi nomo. Kusukela namhlanje mina ngumamiliyoni. Ngintante emafuthe njengegwinya, mamiliyoni omhlaba. Mina Gadafi anginandaba namamiliyoni akho, kodwa hlala uwazi bafo. Mayiphela lawo mamiliyoni, ungabuyi uze la kumina. Wena sala nalo 2 rand wakho. Mamiliyoni, kuzomele uxolise kumngane wakho ngoba uyambona ukuthi unenzondo ngaphakathi. Bye bye. Labo bangazongigulela lapho ukube bayazi ukuthi once wanotha, warich, wanemali, awunendaba nayo yonke into. Welcome to a new life, Mamillion. Sawubona. Ngiyaxolisa bandla ukuphaphela. Ngicela ukubuza usu right? Mhlola yami-ke le. Uthi sengi-right? Mani uyangazi kona mina. Ya ngiyakwazi ngile ntombazane eyakusiza ngenkathi ulimele. Indaba usangiboni? Hayibo. Yazi lento iyangidida-ke manje. Abantu abaningi njalo nje uma bengibona mina bathi bekade ngilimele. Iyangixaka le nto le. Mani awungitshele kahle kahle. Bengilinyazwe yini ngize ngilimale nje mina? Ngiyaxolisa ngithanda ukukhuluma indaba zabantu. Uma ukuthi awusakhumbuli ukuthi walimazwe yini ke, ayi bye bye. Awu sisi mana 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 lalela lalela lalela. Akukwazi phela ukuthi ungangisikaza ngendaba uthi ungangitshela. Ngiyakucela cela ungitshele please. Uma ukuthi ufuna sikhulume ke ngicela sihlale phansi. Okay, waza nginenkinga. Okay, ngizokuchazela. Kahle kahle nami isitori angisazi sonke. Engikwaziyo ngakufica usulimala. Lalela, ngicela ukuthi urelax, khokha umoya. Ungayikhathi. Khulume yonke into. Akukho okuningi engikufunayo kuwena. Ngifuna ungitshele nje ukuthi ngale nkathi ungisiza, kwakwenze njani, ubani owangilimaza? Wena wangisiza kanjani? Ngafika ulwa nobabuphoyisa, nilwa ngey'nduku. Ukuthi nanibangani, nami angazi. Kodwa wakushaya ngenduku wawa phansi. Hayi bo. Baphoyisa. Athi ngisamcabanga. Bako nje loyo. Imake. Ngiyakuzwa konke lokho kushoyo. Wena wangisiza ngani-ke lapho? Futhi ubani baphoyisa? Awungeke-ke wena awukakabi right. Wonke umuntu awumazi, nobaba uphoyisa awumazi, umuntu awulwa naye. Ngicela ukuhamba. Ungahambi, ungahambi. Lalela into engicela kuwena iyodwa mina. Ngicela ungitshele ukuthi ubani baphoyisa, uhlalaphi. Ngiyacela, simple. Golidi lami, sithala fonqo sami. Uyazi baqinisile mabethi abantu once wanemali wanotha njengami nginegolide nje ukhohlwe yonke into, ukhohlwe iy'nkinga, uyaphuma kubangani. Njengoba nami nje sengiphumile kubangani, ngaphuma koMJ, ngashiya oqadi, ngakhetha wena. Yabo nje manje sekuwena wedwa enhliziyweni yami, uyazenzela ngani phela wena uhlala mahhala. Uyazi wedali, uyazi wena ukuthi angikubize ngawo bonke amagama cause uma ngibona wena ngiyasangana. Futhi angifuni umuntu ozongihlukanisa nawe sithando sami, ngifuna kube imina nawe kuphela sibe ngamathe nolimi, kungabi khona into nje ezolokhu ingena phakathi kwethu. Ngifuna kube thina nje kuphela sithando sami. Nginothe ngithola abafazi babantu, onkosikazi babantu, engeke. UMJ, uMJ le bhizinisi lakhe leli, yazi ngingamsiza kulona. Hayi kodwa angikhohlwe indaba yaMJ. He. Yazi ngazi lo mjida wenzani lapha hayi. Eh mhlawumbe uzongikhulumisa ngazi yazi. Athi. Ha, ulele. Athi ngithathele igolide lakho. Katafu. Katafu. Katafu kuyasha. Hayi ngithulele ngempela lo. Katafu. Katafu. Kuyasha wendoda. Nginomoya phansi ngoba ngifuna into ezolokhu ingizungeza kodwa ungangibukeli phansi ngoba kawazi amandla ami uma sengivukile. Ngithi zingwezi ibamba zinike amaqatha zingothamele. Ngithi zindaba ziyakwazi ukuhlehlela kwadlula imali. Ngithi zindlovu ngobukhulu bazo ziyangivuma-ke zithi-ke ngiyingozi vele ngiyingozi uma ngilambile enyameni ngishiya ngiyinamathambo. Uma ngizwa impi ngokushisa kwegazi kumenyezwe izimpi. Uma ngigijima suka phambi kwami ngoba ungaginqela. Ngifela phezulu ingukhozi entabeni ngibhonga kwezulu mina ngilibhubesi ngiyasabela. Ngivela phezulu ingukhozi entabeni ngibhonga kwezulu mina ngilibhubesi ngiyasabela. Ngivela phezulu ingukhozi entabeni ngibhonga kwezulu mina ngilibhubesi ngiyasabela. Ngivela phezulu njengokhozi entabeni ngibhonga kwezulu mina ngilibhubesi ngiyasabela. Hey wena. Yini isicefe wena? Hayibo, uthi yini isicefe? Wena yini ndaba uhlele endleleni? Sidlulephi? Hlezi mina la. Abona ukuthi ngiyacabanga. Wena ungifice ngenzani? Ungifice ngicabanga ngithi. Ngibhizi-ke, angihlezi endleleni. Oh, ngenze njani-ke mina wena uma ucabanga? Usho ukuthi nami kumele ngihlale phansi ngicabanga ngoba nakho ucabanga. Ngidlulephi ngoba phela mina ngifuna ukudlula phela la. Ungazenzi nje isidudla ngami. Usangadlula la eceleni, usangadlula nala, usangahamba uyokotela lapha yawo. Utshani nje uzokubamba umncane kabi nje ngomzimba. Inhloso yakho vele ubufuna ungiphazamisa. Wesisi, ngithi ngifuna ukuthi ugcine wena ukuhamba uhlale endaweni eyi-wrong. Ulokhu uzongitshela lama excuse akho amsangano ukuthi uyacabanga uyacabanga. Hayibo, and wesiphathi kucabangela endaweni e-wrong kakhulu. Indawo i-wrong, i-wrong ngani? Ngothi ngihlele endleleni kumele kudlule wena. Bhuti, ngithe ngibhizi. Cela uhambe bandla. Angani mina ngibhizi lokho ngifuna ukucelana nawe ukuthi ngidlule la. Angani wena ungivimbini noma mhlawumbe anginukela kahle, eh? Ayi abanginukeli kahle. Ukuthi nami bengithi ngiyakhona. Ngayithiwa sengihleli. Yazi nami angazi ukuthi ngihlale kanjani la. Hawu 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 hawu. Yazi lokho engazalwa. Ngiyaqala ukuza into enje. Kanti nani mantombazane nisebenzisa ithoyilethe? Hawu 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 hawu. Sis man. Yes sis. Hey bo. He. Dlula. Yabo ukudlula, ukudlula ngizodlula kona ngoba vele nami kudala ngidike ukuhlala la uyezwa? Futhini yazini suku ayokugcina futhi engifuna ukutshela kona. Ungaphindi lokhu uhlalani la endleleni uyezwa? Akuyona yakini le ndlela. Baphoyisa ngiyamsaba. Futhi uyingozi. Bekathola ukuthi mina engimtshelile. Ngizongena enkingeni. Awungeke. Bye bye. Intombazane le indaba ibaleka nolwazi kanje. Hayi ngeke, khonto engahlangani la. Mhlawumbe isebenza nalo baphoyisa lo ngasile lo. Noma mhlambe lentombazane le bizobheka mina usengi right vele bese ihamba iyomtshela. Angeke ngihupha lentombazane le. Ngeke. Hayibo! Uyangihopha! Hibo! Thikhaya msekhupa bani manje? Hey wena hey. Hey. Nawe futhi yini hey. Ngikuzo ngicela ngasho sorry. Laba bangabe ngixola baba. Notho. Notho. Mamiliyoni. Notho. Notho. Hawu. Hawu Notho, Notho. Ah, mamiliyoni. Hayibo, hayibo. Notho, Notho, Notho. Eh? Mamiliyoni. Ukuphi? Ngala. Phendula mina la mamiliyoni hayi. Yabona manje ngizohlanya-ke ma. Ngifuna ukucabanga. Yazi baqinisile uma bethi imali iyahlanyisana. Singicabange kahle. Hey, Golide! Hey, Mamiliyoni! Phendula ukuphi? Mamiliyoni! Usamahlahla. Ukuphi kanti? Hayi yabona. Yabona. Mphelelo. Mamiliyoni. Yabona mamiliyoni. Hayi, yabona ngithathela wena mamiliyoni. Angazi ukuthi ngempela ngamenzani. Ngishilo ngathi labo bagibele ifene mina kapha. Ngenzani mina? Indoda ekhaya. Mamiliyoni akhona la. Akhona khona la. Akhona amamiliyoni la. Kukuphi? Mamiliyoni akhona la. Ah! Ah! Mamiliyoni. Hayi bo. Ish. Ma. Uthe nje asikho nje ispace sethu lapha asambe. Mina manje eyi ngisathandi mina ukuhlala laphaya. Sengathi nje ungahamba noma uthole indawo nje la uzoqashwa khona uhlale khona around la ngoba sengijwayele. Hayibo. Dlipiza!